Sanmalali molweni abshe tumelangi Sanmalali molweni abshe tumelangi Sanibonani molweni abusheng dumelang sanibingelela futhi sanangibela kwezinto zenzeka sithemba ukuthi nonke niyaphila niphile nje sama ukukhuleka yonke umuntu subscribe sicela noma ucinezele ukuze bokuqala ukuthola ama video mangabe siwaposta siyabonga yey izinto zenzeka kumaskandi ziyenzeka uyazi ngonela abantu uba ngaloya uya phela abantu nje buyasileya khona nomkhathazi kodwa ke nathi wasuka lamadevana lawo yeah sibuyela futhi bafowethu siphethe ezinye futhi eshisa pe la khona siphethe indaba ethintana ne-tourist lasophongolo ke manje kodwa ake siqale lapha sonke sokhumbula ukuthi ngempela inkosi emagcokama ngomhla ka-27 kuyena laphana ngempela uJune ikamemezela yasho yathi isingi ambassador noma isiyenxusa le brand yakwa-Nike kwase kuba ukuthi ngaphezulu ke futhi ebekade evele i-brand ambassador yakwa-Code okusho ukuthi inkosi emagcokama ibisiyi brand ambassador ey'ndaweni ezimbili okuyi-Code kanye nawo ngempela laphana i-Nike ngokusho kwayo njengoba isibikela ithi isikhalakatha phakathi kuma-brand wonke futhi nje iyafaneleka sayibonga la kakhulu inkosi emagcokama lapho ngempela ikhona ividiyo la ngaphansi la ibika khona ukuthi isiyi brand ambassador endaweni ezimbili shothi kwenzekile ukuthi ngomhla ka-30 laphana ngempela kuwona futhi uJune wathi uDumakahle wabika ukuthi ngo-7 nje ntambama kuzoba khona announcement okanye isethulo sakhe azikhona uNkulunkulu azoyethula la khona ethula khona ukuthi ngempela use brand ambassador kwa ama-kip nakuphi nakwi-fascinator futhi seyindawo ezimbili ezi-extra engaphezulu uma ngabe brand ambassador yama-kip kanye ne-fascinator futhi useyi-brand ambassador ezindaweni ezintathu yeah ezindaweni ezintathu asibongela kakhulu laphana ngempela uDumakahle simshayele ihlombe ukuthi useyi-ambassador kwindawo ezintathu kanti futhi ezintsha nje ama-kip siyawazi kakhulu bese kwakuthi uDumakahle uhambe enkundleni zokuxhumana wase efaka khona ividiyo la khona kade segudla khona imbangi yakhe sonke siyazi ukuthi imbangi yakhe uScebi Dlamini yona inkosi amagcokama la banomncintisana khona noma banoncintisana khona futhi uthe mafika lapha uDumakahle maphathe efika wafika waposta ividiyo yakhe benokugudla ethi yena yakhe i-ambassadorship okanye ukuba inxusa kwakhe khona kunesigqivizo lapha ngempela kodwa ke ake sibuke ngempela ke ipost yakhe ukuthi ifundeka kanjena ke ngathi ngayiskipa sama-kip ngithi nami ngizidlela umswenko kanti shuthi abantu bazogijima beyosithenga ngobuningi bazo basiqeda nya iskipa sakhona satrenda kakhulu la ezinkundleni sase black and white ngibe sengithola i-email ethi mfana ngoba uyathanda eSouth Africa woza uzosikhangisela impahla yethu akupheli lapho ayiyodwa impahla engikhangisayo kuma-brand abo ama-kip kanye ne-fascinator mina obami ubunxusa buyahluka ngoba aphele ezithombeni zasehlathini kepha ngiphinde ngibonakale ngishuthe nabaphathi bempahla okuchaza ukunxusa obunesigxivizo ngicela niqhubeke ningibonise uthando zibiza kahle kakhulu jacket 700 rand fascinator racing top 600 rand ama-kip cap and hat 300 rand fascinator bucket hat 350 rand ama-kip t-shirt stripes 400 rand #Dumakahle ama-kip ambassador #fascinator ambassador #kahle mfana lapho ngempela ke uDumakahle kade veza khona ukuthi kahle obakhe yena ubunxusa bunesigxivizo we madoda yatalapha inkabi labana kodwa ke sibuke ividiyo yabo lana khona okade ishutha khona eveza ukuthi kahle uambassador noma ubunxusa bakhe ubuthole kanjani la khona kade ekhuluma khona kuyona futhi le post yakhe ayiposte ngomhla ka-2 lapha ngempela uwona uJuly ibuka kanjani ke ividiyo yakhe bafowethu uDumakahle lo sidlala ama-kip bafowethu njengoba ngeke ngibona nje ushaya ama-t-shirt ama-kip manje bangibizele bafowethu bathi bafuna ukuthi sisebenze ndawonye ngokukhangisa iy'mpahla kanjalo so sicela ni-support bafowethu nize ngobuningi uzothenga iy'mpahla kuseduze la kwaseCarton Center kuseduze kakhulu Sure. He does up ama-kip and fascinator Dumakahle in the house and the guys dango yebo kunjalo ngempela ke kunjalo sambona ngempela laphana umina ngempela umphathi laphana umina umphathi laphana uDumakahle umaphathi efika madoda futhi nje uyaveza ukuthi ngempela ufuna umkhangisela impahla zakhe kushuthi inkosi emagcokama naye bese yangananaza wathi ngomhla ka-3 yabe sibuyisela amagamathizeni angathi nawo futhi ayagudla kodwa inkosi emagcokama yona ipost ekhasini layo yaposta umbhalo ofundeka kanjenaka umfana uphika nami yogcina embathiswe isaka inxusela amazambane ngiqinisile ngoba okuhle nokungifanelayo kuyangilandela awubheke
nje ngifaneleke kanjani. Hayi umfana uyothwala ibhodwe ekhanda uma iphike nami angimakwa mina. Danke mdala bafowethu DVD siyibambile. Just so you know, please bear with me. Uzodlula kwe-lockdown konke kuzolunga noma kanjani bese ziyakhala. #getcoded #codedenim #codeoriginals. Ya iposta njalo kusamacwanga laphana ngempela ivezela abantu ukuthi yona ayimakwa. Futhi kahle ithatha sengathi uDumakahle laphana uma phathe efika oyimbangi yayo ke ngaba ukuthi uyayimaka ngokuthi esondele kwamanye ama-brand futhi noma ebe inxusa kwamanye ama-brands. Kodwa ke asibabongele bonke futhi namanje kusavela ukuthi kahle ukuncintisana kwabaculi endimeni kaMaskandi kusaveza imiphumela emihle njengoba kuvela ukuthi ngempela laphana uDumakahle naye usebehamba seda endaweni ethe xaxa kanti futhi noScebi naye inkosi emagcwami sisendaweni ethe xaxa okufanayo futhi laphana ngempela masikhuluma ngeimbangi ezinkulu ke futhi kuMaskandi njengamanje okukhulunywa ngabo igcokamelisha nalo futhi isendaweni ethe xaxa kanti futhi noKhuzani naye Ndlamlenze isendaweni ethe xaxa kunokuba kuJonathan D kuphela. Ake sibonga kakhulu laphana kusaveza ukuthi imiphumela mihle impela ekuncintisaneni nasengcolisaneni nje kweyinsizwa. Sidlula udaba lwesibili. Udaba lwesibili luphethe laphana ngempela ke Tourist lasophongolo uGovozile umfowabo wakhumalo. Sonke sikhumbula ukuthi ngonyaka ka2019 uGovozile wahlaselwa ngempela laphana wahlaselwa la wakhuluma khona ibhamu naye vele indaba yakhe noma udaba lakho walibika ukuthi kwenzakaleni. La khuluma khona wathi bavele bamhlasela engazwele lutho. Futhi kahle wayengeready. Futhi uGovozile ubese wabuya lapha ngempela ukuxhumana eqowe khona i-shirt lakhe nje elipitch efaka nesibhamu enqolweni la khona aphoste kanje nayo wathi kulabo bangidubula ngingekho ready ngithi kubo sisebhizi ngodaba lukamsholozi after that yimi nabo angiso mina la khona eveza khona ukuthi vele kahle usalinde ukuthi ayoyiphindiselela abantu bese bebuza ke bethi hayibo kanti mashobani uyabazi kodwa kusho njalo ukuthi uGovozile lapha ngempela usho ukuthi usazophindisela kulabo abamdubulayo. Ya ngicela ukwazi uvo lwakho ukuthi uthini ngalolu daba nangohlelo nje lonke namhlanje usho ukuthi ucabangani ngalo kanye nodaba esikhuluma ngalo Scebi ukuthi awuboni ngathi imihle imiphumela yomntalapho okanye umphumela wokungcolisana bese ushivo lwakho comment section bese kuba ukuthi nawe sidibana ngokuzayo.